Ngiyakwamukela kweNqonqo TV mawuthi umusha kule channel ngicela ugcinezele i-subscribe button ngoba usendaweni e-right ozokwazi futhi ukuthola kuyindaba zamaciko akithi ngesikhathi kanye namabhinqa bese kungakhohlwa ukuthena notification bell ukuze uzokwazi ukuthola umlayezo mawukuthi khona okupostwa yingqonqo. Ngiyabonga. Siphethe la u60,000 rands ngoxosha phansi kwahleka ingoma ihlukanisa unyaka Hello? Uyaphendula ngempela wena mzukulu. Hello? Sawubona mfowethu. Yebo. Ubani sikhuluma naye njengamanje la ukhosini FM? Ukhosini FM. Yeah, ukhosi FM lo kufonela sisonke drive umzukulu khona umroza. Yebo, khona Sithembiso Khumalo. Sithembiso Khumalo Mtungu ukuphi indawo? Ukhona la eLazi man. Uyatiteka nje ukuthi sakufonela kwenze njani? Yebo. Cha sifona nje phela ngoba nakho ngumuntu ongakathathwa manje uyamzamela umzola ngakuwena kuhamba kanjani mfowethu ngakwa Home Affairs. Hayi athanda ukuphetha ngazi ngoJanuary. Mana manje intombi efana nomroza uyidinga eduze wakho. Awu ngiyayidinga. Mfowethu ngathi siyavuma umroza uthini uyayifuna i-date nalezizwe. Mina ngiyifuna i-date nawe mfowethu uyangizamela la umzokolo ukuthi akukho mhlawumbe ukuhlangana okungahlangana akukho ukukhuluma okungaba khona phakathi kwethu mfowethu. Angazi noma ngakhona yini usaba umama yini usaba umuntu wakho. Ya ngithanda ukusaba ngane. Mfowethu sewuba igama lakho? Sithembiso Khumalo. Mtungwa awusitshele ukuthi mhlawumbe uvote ikhathi engaki ngesikhathi sivotela ingoma ehlukanisa unyaka. Votile isikhathi eziningi. Ubungabali. Bengabali yes. Yiphi ingoma nje ubuyivotela kakhulu? Yakuzana. Oh, okay. Yeah. Wajabula masemenyezela ukuthi cha na ingoma okade ivotela isithatha umhlanganiso. Ya ngijabule kakhulu. Yeah. Hayi. Cha kuhle besenzela lokho nje besichecka nje mfethu besikuchecka kahle ukuthi wavota ngempela yini nanokuthi mhlawumbe Sithembiso umfoka uthe ukhumalo. Yebo. Besikuchecka nje mfethu ngo2021 ukuthi hayi ngempela wavota ngempela yini nokuthi wayayivotela ngempela yini indlamlenze nawe vele uyiBlue Nation yini? Ya ngiBlue Nation nami. Okay. Ukuphi indawo? Ngiyamanje ngisethokhwenda eJacob man. Oh, it's something Mroza awubheke lapha esikhomeni sakho ukuthi singambonga kanjani mfowethu. Yazi manje inkinga siyasinda wena mzokolo ngisiqhuba ngebhala ukuthi ke ngibheke ukuthi khamba kanjani uma ngithi ngiyabheka esikhomeni lapha indaba ithi wena uno 60,000 rand. Ngiyabonga kakhulu. Shothi wena umlaleli wethu ophume phambili la othole kuyona imali enkulu kakhulu eshayeni lapha ka 130,000 wena uthola u60,000 rand. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyadala mangazini. Sakuthi thani yinje umlungu. Yinjumlungu. Shiya kwanza amathuluzi uphume ngilile overall yakhe man. Ngiyamnika manje. Namaphuzu akhe. Ngiyawashiya straight man. Standard Bank noCrows FM bathi no bangena nawe ku2021 bathi ingoma ehlukanisa unyaka utholakale uvote kakhulu bathi bayabonga ukuba umlaleli oqotho bathi ke 60,000 rand ibhuti wami. Ngiyabonga ngiyabonga. Yebo uzayenzani imali engaka? Ngikwazi kakhulu kodwa ngizobona nje. Ngizolungisa ngento njani ekhaya. Nazo indoda yenze njani? Yeah. Simbongele kakhulu
uyasithembisa 60 uyathula unalo iduku lapha Anginalo ngiyayifuna kumama. mana-ke bakhona abangani bakho esebenza nabo eduzane lapho bakunikeza noma nje iglasi yamanzi mfowethu Hayi bakhona sebeyahamba bathi balungisela ukhambi. iphi imfolomane Hayi seyihambile. sihambe i-security lalela Yebo. simbongele kakhulu mzakalokho mlaleli wokhozi FM ukuthi-ke ukhozi liyakuthembisa luphinde likwenzele lokho sokukufisile imali engango hey 60,000 rand awuyisho wena le mali mhlawumbe thina hayi siyahluleka ukisho 60,000 rand. Angibona uyakwazi khona ukuyibonga hayi sengihlula nokuyibona ngikwazi ngifuna ukuhamba mama. siyakubongela kakhulu-ke